Abantu besifazane abasezikhundleni eziphezulu kwezokusakaza bathi ke likhona futhi libalekile iqhaza leMbokodo kulomkhakha. Umuntu wesifazane obambe iqhaza kwezokusakaza kuningi angakwenza, ziningi futhi inguquko angayiletha. Kuningi osasihlalele ngaphandle nje kokubheka indaba zoma percentage. Okubalekile ukumeleleka komuntu wesifazane. Njengabantu besifazane siyaziwa ngokuzinikela nokusebenza kanzima emsebenzini esiwenzayo. Yingakho kubalekile ukuthi ukuzikhandla kwethu kunikezwe indawo yawo kulomkhakha obwaziwa ngokuthi umkhakha obuphethwe abantu besilisa. Nabantu besifazane abangabasakazi bathi ke umuntu wesifazane akumele abukelwe phansi ngoba nje engumuntu wesifazane, kodwa kumele abhekisiswe amagalelo akhe. Ukuhlonishwa komsebenzi womuntu wesifazane indlela ezimbili ke ukuthi amagalelo akhe angacindezelwe nje ukuthi nje hayi sibonile bandla ayuzamile, kodwa kube ukuthi ayibonga ngempela naye wenza umsebenzi ngempela oncomekayo. Nendaba yamaholo kusayinto ngempela ekufanele ibhekwe leyo ke sisukume sikhulume ngazwilinye. Intatheli esimkantshubomvu ye-SABC uChriselda Lewis ithi kunzima ukuba intatheli yesifazane, ziningi izingqinamba ebhekana nazo. It's extremely difficult to be a female journalist in South Africa, but I don't just think in this country only, but around the world. You know, female journalists constantly having to prove that you are equal to the task, like your male counterparts. Abesifazane abasemkhakheni wezikaqeda isizungu bathi njengamanje izikhathi azisafani, nomuntu wesifazane useyakwazi ukwenza izinto zenzeke uma nje ezimisele. Fought a good fight and sekuyabonakala manje imphumela yokuthi umuntu wesifazane mayemisele ngokwenza into useyakwazi ukuyenza futhi akhululeke abe nevoice yokuthi lokhu ngiyakuthanda, lokhu angikuthandi. Phakathi kwabanye abantu besifazane abanohlonze ngumphathi wezindaba e-SABC uphathiswa Magopeni okungumuntu wesifazane, kanti kungokuqala nqa ukuthi olunye lwezinhlelo ezilalelwa kakhulu emsakazweni ukhozi uziya ngengoma lushayelwe ngumuntu wesifazane ehamba yedwa futhi. Lowo ke nguZimiphiphiyela. NginguCalvin Dludla wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli.